zebalala mugibisa ngamagama ngiyokubesa nami ngomuntu siyafana nje umhlupha umhlukumezi ngenxa zebalala mugibisa ngamagama ngiyokubesa. Sikubingelele sikwamukele mbukeli weSiya Viva TV1 igama lami ngingo MC Pholobaso Andile wakwa Ngcobo. La ngidabuka khona ke ngidabuka NTW no Divorce Women endwedwe emalangeni kwesenkosi uVT. Awusuka amadoda emfundeni kwadulela emzini omkhulu. Siyabingelela ke eNingizimu Afrika, siyabingelela esifundazweni engikusona kwaZulu Natal. Ake sibingelele nje kakhulu naphesheya kwezilwandle na enhla naseAfrika sanibonani. Ngihlela noqoqo lenyanga olithema lifika la kuSiya Viva TV1 abantu balokho bethe umbuyise futhi ezovatela futhi. Umfakazi balokho ke ivideo yakhe yokuqala esikhiphile on YouTube indlela enza ngamandla kakhona iyagijima ayidlali nomuntu. Udokotela uMasondo udokotela ehleli naye ke osukwini la namhlanje. Dokotela sikwamukele sikubingelele sikwamukele la kuSiya Viva TV1. Baba Mapholoba ngiyabonga ukwemukeleka ngiyakubingelela Baba Mapholoba. Nabalalele emakhaya ngithi nonke ngiyanibingelela egameni lenkosi. Ngiyabonga kakhulu isupport yenu balalele. Ngibonga izwe lonke ngoba ngeke ngithi ama South African bangithintile Australia baba. Bangithintile ko London banenge abakhombe isasasa lobukhona bami. Bakhona abanye abafikile ngithi namanje ababuyayo bekhulume indaba ezinhle ezinjane. Baba Pholoba ngiyabonga kubo bonke. Ngiwumuntu ngani balalele ngiwumuntu ngawe Baba Mapholoba inkosi nibusise ngiyanibingelela. Siyathokoza kakhulu baba futhi siyakujabulela lokho okushoyo ukukhuluma nababukeli nabathandi beSiya Viva TV1. Sinishayela ihlombe elikhulu ke ngokuthi manibona into enhle bese ke nenza sure ukuthi niya comment lapha ezansi futhi niyamthinta nibuze ezinye zezinto. Siyaqhuqumezela ke futhi ukuthi ekubuzeni kwenu nenze nje obechaza ukuthi abanye bayafika nawe usengasukuma ubheke ke esikolweni sakaMasondo. Udokotela Masondo ke hleli naye namhlanje ngenhloso yokuxoxa ngehloko esithinta izinto ezakha inhlanhla empilweni yomuntu kumuntu nasekhaya lakhe ngoba once kwacaca yena kusuke sekwazi ukucaca impilo yakhe kungezogcina lapho nezifiso zakhe nezinjongo zakhe eyibuye ithinte zizeyithinte umuza ahlala kuona na ukubo ubukhazikhazi ngoba into enenhlanhla isikakhulukazi ihamba nento entsha ezothula uNkulunkulu empilweni yakho noma ezothulwa inyanya zakhe empilweni yakho izokwenza umehluko la uhlala khona noma la uhamba khona noma into ohamba ngayo kukaningi nje. Siyazi ke dokotela ukuthi ziningi izinto ezenza inhlanhla kumuntu ngenhloso ukuthi akhule phambili kodwa iningi lazo kuthiwa ithathwa kunina njengeyinyanga. Ake siqale siqinisekise ke la ukuthi into yenhlanhla ikhona noma ayikho na. Pholobazi khona into yenhlanhla baba. Okay. Ikhona into yenhlanhla but inama terms and conditions. Imigomo nembandela. Ngaso sonke isikhathi. Yebo baba. Okay. Ake sibuyekeze la. Udokotela mhlawumbe ukusigabugabisela izinto ezinhlanu noma ezimbili noma ezintathu athi lapha esikolweni sakaMasondo uma umuntu efuna ukwakhelwa inhlanhla siyedlule la sedlule la. Baba Pholoba. One ake sikuhlole ukuthi yini ephazamisa into yakho. Lithe iBhayibheli uNkulunkulu bayidala umuntu umbeke entsimini uthi ke busa. Wathi qamba waqamba ilwane waqamba everything because ubemthwesa loya leyanto ethenze njani busa. Okay. Nala ekuzalweni kwethu azange sizalele ukuhlupheka sidalelwe le yanto ethi asenze njani asibuse ba. But ke kunezinto ezingenayo noma eziba yimxhantela embusweni wethu. Okay. Njoba uyayuzwa kuthiwa kube kuyikhansela selidutshuliwe selidunwe imoto sekwenzeke ukuthi ngoba imxhantela lesuku ingenela kulungu asiphume la size la emtsintsini wobuntu. Umuntu ke masikhuluma ngaye la ingakho ngithi ke asihlole ngoba kukhona la othola ukuthi ke umuntu izinto zakhe zivalwe ubudlozi. Okay. Number 2 kukhona izinto ezivalekayo ngeya nxa yale yanto ethi zono zawuyise ziyokwehlela kubantwana bese ubanje siqalekiso baba a curse
Okay. Uyangizwa baba? Ubanjwe icase into zakho zingayiphambili. Right. Number 3 baba kube ukuthi kukhona izinto obekufanele ukuthi mawusukhona aziqineke. Ukwenza ke umzekeliso ake ngithi ke baba Mapholoba akhona ama complications abekhona uma usesiswini kunyoko. Okay. Mhlawumbe uphikekile, mhlawumbe kube nezingxabano, mhlawumbe waze wayomiselwa ukuze ube khona. So kukhona igaba la kufanele kudlule khona uma kungazange kudlule khona. Kube ile yanto esithi ukhula ikhona enhlanhla. Kodwa yimbewu enhle ihlume endaweni impela efanele evundile kodwa ngenxa yokhula lo yiminyanisela ayikwazi ukuthela leza ithelo okufanele ithele inkinga lezi eziningi ezikhona. So ingakho ngithi ke ubunhlanhla bonke obusuke bukhona buphazanyiswa izinto ezithile ezingazange zigcineke mhlambe sizalwa noma ama obstructions while siqhubeka ezihamba ziba yimingenelelo ongaba ukuthi ke gangwa okwenziwe kini abantu bakini abagangile baphazamisa ubudlozi ngoba ngeke sikushiye baba Mapholoba ukuthi insila yomuntu isebudlozeni. Ungathinta amanzi uthinta umuthi uthinteni uma idlozi ligoqa izandla lithe kuthule baba. Okusho ukuthi ke ilapho esekufunakala khona nina njengamageja nizolima nisuse lolukhula. Pholoba Ngekathi nisusa lolukhula ke dokotela ukuguqula isimo somuntu esebumnyameni noma esilapho khona inhlanhla empimfayo. Iziphi izinto eniye nizenze ke manje? Sizwile lezi yebo ekuyizigaba ekudlulwa kuzona eziholela ekutheni inhlanhla yakho ifaphabale. Njengamanje sesifuna lezi nithi mina njengodokotela uMasondo u1 no2 no3 iyona into ke engiye ngiyenze esidini lokuthi umuntu afukuleke kalula. Okay. Pholoba 1 isango lokungena asihlole. Siyahlola lapha. Asithole yini eyonakele. 2 asilungise le yankinga ephazamisayo so that uma siya eyintweni engizokwelekelela ngazo siyiconnecte nedlozi lakho ngoba nata lela gama angikuthwalisi Pholoba. Okay, wena uthwalisa. Angithwalisi baba. Okay. Uyangizwa. Into yakho asiyihambise nobudlozi bakho. Noma ngakuthiwa uyafa Pholoba. Kodwa umndeni wakho uma utshelile iqiniso ukwazi ukuqhubeka uphile. Okay. Awungabulawa ukuthi uze kwaMasondo wathi baba Masondo nasi isigubhu uyasenza ngithi nasi isigubhu selesi isigubhu ke manje sesilimaza abanye abantu abaphumeleli ngenxa yokuthi wena walanda isigubhu kwaMasondo. Asiphazamisa imoto lesi dlana nobathandayo dlana nomndeni wakho dlana nezingane zakho uphumelela ngoba ke uselapho esakhe isigubhu sikwazi ukuthi singalekeleli wena kuphela sithi masikunika sikunikayo ukudlisho nalomndeni wakho ngale ukuthi kufe khona umuntu. Yebo baba. Iyona inkulumo waba Masondo. Yileyo baba. Ake sizithi kancane mhlasimbe sishaye ngokwama prize sinyuke naso. Pholoba siqala la ku 5,000 rand. Khona sa 5,000 isigubhu leso baba. Kukhona ke futhi la esikulekelela khona ngaphandle kwesigubhu. Ngizobalula mhlambe okuthathu baba Mapholoba. Kodwa kusenhlanhleni. Kusenhlanhleni baba. Hayi ngiyakuzwa mina dokotela. Bazothuka abalaleli. Kukhona la isebenzisa khona uMangobe ikati lelo. Awu mase kuMangobe shuthi limnyama. Alemnyama baba. Okay. Alemnyama baba. Izanazo dokotela. Igama lethi ikati. Mase lihloniphisa sithi uMangobe. Babesho njalo uma behloniphisa babezala noma babezala abagogo. Uthaka ngalo noma uyalithuma. Sisuke sithaka ngalo baba lisuke lifile linendlela yalo futhi lokubulawa. Uyangizwa baba. Akufanele lophe kodwa libulawa ngandlela athile baba Mapholoba ukuze likwazi ukuthi liyenze lento. Siyithatha siyicabisa endleni kuwe. Baba bese senza into ethile ezohlala lapha ibe yilinki. Uma usulala uthi hayi Mangobe asilale manje siphumule ulivale. Alala phumula Mangobe sekusebusuku. Mase kusile sivule le yanto
bapholobosa uthi ke mangobe sekusile sekuyasetshenzwa sidinga imali kanje kuya ngokuthi ke wena uthini ngoba akamele into eyodwa uyangizwa omunye uyinyanga omunye akasiyinyanga uyadayisa uyangizwa omunye unamathende kuhluka ngokuthi wena unani kusho ngibale isigubhu ngabala umangobe uyangizwa uyinto yawo akasise isigubhu mana athote wathatha phela makada mangaka okwakho umangobe mapholoba njengoba zikhona izimbuzi emhlabeni zengaka igcinela amadlozi namakata khona nezinja ikhona nezinye zikhona ke lezi esezabasikazi esezagcina angifuya ngaba okay ngilungile dodo eqhubeka nawo umangobe ukuthi usebenza kanjani njoba sengishilo ke mapholoba uyayithatha lento uyayivala ayiphazabise lutho ngisho ingane engatatabuka ibenze lapha ifika imuyisa umangobe kunjengokuthi ifika ithinta ikati liphume ngomnyango libuye libuye bawusulubiza lingene ngeke libale ukuthi lo ngihlalise shudani ayikho inkinga baba mapholoba kodwa lalo behluko khona umgomo yona akanayo le yanto ethi ngidiliza amamiliyoni uyangezwa baba yaphila but ukunikeza impilo okay impilo baba ndlela mhlambe dodo ukuthi namhlanje akungena umuntu namhlanje akangena umuntu mhlambe namhlanje ungasebenza baba mhlambe kungafika ku 5,000 okay uyayibona nje le but ke indaba yokuthi kungathiwa kukhona imiracle engawa yokuthi akusadili ko 50,000 100,000 no le ikunikeza impilo awulambi aweswele into oyifunayo uyayenza nesikhathi ofuna ngaso kodwa hayi izinto lezi okube ngazuthi zingama miracles noma zinjengani baba imlengo akusi umlengo wena dotela umangobe unawe uyawusebenzisa noma unikeza abantu nje kuphela hawu ngaqala ngawo baba ngithe nami nginakho mase kunjani phela njengomuntu osuke ekhona obaba kunjengokushintshwa kwezitimela khona lo usuke eshintsha amageya ayithatha ibeke ngale kuwana lithatha sibeke ngapha esinye sidlulise lapha esitimela esinye iphambane kanje ngokubuka ikhathi nabe ngibheke ikhathi empilweni ukuthi sekwenza kanje ake ngiyiyeke la ake ngithathe ngigexe kulo yamzila ukuze ikwazi ukuyofika la engifuna ukuya khona angithi zonke ezami bese ngibana ogena kamagadlela ithini imgomo la kumangobe ayikho baba ayikho imgomo ngiyanomnino ocansini nomkami baba mangisuka ocansini ngibheka kuyena umangobe baba mawuhlonipha isigodlo sakho sithi isigodlo before uyongena khona hamba udlule kugezeni mhlambe ngesiqunga mhlambe ngezinto ezithile kuzokwenzeka kanjalo bese uyongena uhloniphe ngendlela osukuhlonipha ngaso isigodlo sakho ubuyile kumama nombunga yanga lungisa le yanto okay ba ngize kokwesithathu igubhuke zakithi sizakha ngeindlela ezahlukene ingakho baba ngithe kukhona la siqala khona 5,000 uthe umangobe nakhona futhi akukona ukuthwala akukhona ukuthwala baba akukhona ukuthwala bese ngeza la kugena ngamagadlela angisebenzisa into eziningi lapha nakho lokho kuncikene nesidalo ngoba uyithatha le yanto yoyishisa nale yampepho uyithi nje ucontisele empepho nothi sekusile bese kucaca ukuthi baba sekunjani sekusile bonke abantu bayavuka bayosebenza uyangizwa kulapho osuke kungena khona ngingathi nginemkhakha emithathu kuya kwemine osuku ungena kuye ngicela ukungayibali le eyesine uyangizwa kodwa be forever ngalesini baba ake ngibalele leze ezintathu ngoba nesigubhu isigubhu umangobe ugena ugena noma ugainer gina liqhamuka kanjani leli gama lika gina khona umuthi okuthiwa ugena ikhubalo leli ofana nomalamba bheka awunawo ukuthola uyangizwa kodwa unamafutha angifuni vele bala ukubuthe kuona gena lo kukhona ke izinto ezithile esuke zingena lapha bese ziyenza le yanto ikwazi ukuphila uthi mawuyikhulumisa ikhulume ibe namadlebe
nomlomo angithi ngizwe ibe nekhala lohogela la usuku ukhomba khona namanje usathi asithwali lapho asithwala baba kodwa iyakuphendula baba indlela ephendula ngayo ayiphendula ukuthi ikhulume nawe kodwa iphendula ngomsebenzi okay kuba bese uyasho ukuthi ayisuka suka so yonke leminyango seyivula ngobane ngo-5,000 ngenzela ini ke baba uMapholoba ushiphi kangaka kukhona konke baba uMapholoba mina baba uke wabuza phambelene wathi kukhona nokunye oyiphilisa ngakho kuseceleni yathi impendulo yami kukhona baba okondla umndeni wakwamasondo uhappy uyaphila baba yes uyaphila akukho khala ngakho isalukazi siyaphila intombi yakwaButelezi si happy si right nisakhele ubaba wayivela akhile nami ngithe ngoba usahamba ubaba wahamba 2002 uma isehambile nami ngithe ngathinta amathashap lapha ukuthi nomuze wakwethu awube sesikhathini samanje ube kahle nawe uma ufika khona uyabona ukuthi ufike ekhaya kubo kwanyanga umuntu ophethe inhlanhla ngoba asiyibone kuwe baba asiphume kule yanto ethi mawungena la eminyango ngisindwa izingcabulela nginanemkeke babekhomba ukuthi ngivuke kusele ngidatshulwe ngamazolo lapha nalapha asikiyeke emazweni ngoba masiphuma siyabakholelwa kulabo abantu abadala abakhe lapha kulaya amahlathi uyangizwa baba kukhona indoda yake yangilapha eMozambique yayihamba ingena nami esihlahleni ifika ingene lapha imbuli into esihlahleni ithatha ingenzi ngifake lapha ingene kule yanto ingena lapha yafike yaphila le yanto uyamuzwa baba so angeke ngiyibulale kakhulu kodwa ngapha kwelakithi ngiyifunde ngale kodwa ngapha kwelakithi angizange ngiyibone leyo nto bakhona bebethi banayo inhlanhla umntwana unomkenko omude ongafaka u5 rand kuwe kodwa uthi uphethe into yenhlanhla yena kanjani akanayo inhlanhla uyamuzwa baba asazi ke noma kusuke kuyimgomo nembandela suka yinikwa lapho noma leyo nto isuyisithwalo bengingakazi kodwa masikhuluma la mina angithi angithwele baba uMapholoba ngingene ngokuthandaza kahle angithwalisi baba uMapholoba angithwalisi baba uMapholoba kodwa ngiyakusiza baba awuthwalisi uyasiza angithwalisi baba uMapholoba ngiyakusiza baba uMapholoba ukuthi ngibone ukuthi le ndlela singayikhulisa kanjani sesingakhipha ngapha ngithi angizwa baba uMapholoba right kodwa la siqala khona siqalile ku 5,000 isigubhu sokuqala umango ugena yes size nawe yini ke baba uMapholoba lezi zinto zonke zilenka nedlozi lakho noma ngakuthiwa umthandaze uyisangoma uyinyanga ake sihlukaniseke lento baba uMapholoba kukhona izinto eziphathwa umthandazi nezinto eziphathwa inyanga masikhuluma ngenyanga esithi ugedla noma yini ogedleni iyiyo alixwayi lutho kodwa umuntu owumthandazi kukhona izinto ezikhethekile lokho akuthinti lokho yakuthinta lokho akuthinti kuyakungcolisa kuxosha idlozi lokho kuxosha isithunywa lokho kunjalo uzazi wena ukuthi wena wangenwa ubani wangena noma wangena ukuthi ugedla lokugcina selidlula leso sigaba liwele ekuthakathini kulula phela ugayi ugedla yonke into yalo iyalivuma uyangizwa baba iphatha noma yini ugedla lo right kodwa wena osuku ungena angithi lona lingeniwe uyangizwa lingenile kodwa yena gedla abanye bangenile ngiyaxolisa kini ingane zawethu ningangizwa kabe angishayi sisekufundiseni angishayi ozakwethu kodwa ngiyala ekutheni kodwa igedla oluneqiniso liyasho ukuthi ngikhuluma iqiniso ugedla liphatha noma yiphi into uyangizwa baba yes kodwa uma sikhuluma ngomthandazo khona izinto engangena ebuthandazeni wena kodwa ubuye umfundisi nje baba bishop ne kahle angiyona umfundisi angiyona umfundisi baba awuyena angilona ibishop baba
awulisile Archbishop ngaqotshelwa nje ukuthandaza umthandaze baba esontweni ngenxa yokuthi ngingumfana nami uyabona ukuthi sakhulela emakhaya sivika sigadla sithi ngafika ngathola amakhala ngishaya induku etheni uyabona yavuka lento ivusa lolugqozi kuthiwa liyophalala ulibone lophi igazi lethu uthi awusuka bayishayile insizwa ngoba nayikhonanga ukuveka uyabona lento yazi yasilethela le yanto kwehla lo yamoya udresse ngenkani ivukele uthi ngesikhathi bekushaya bekuhlupha bethini udlule ngenkani uthi bathi ayinansi lensizwa iwumafohla angithokoza angisho ke lo okhona kulungile asiyeke lapha ngidlula lapha ke bamapholo kuthathu esikwenzayo kwamasonto okwesine nje uyangizwa la sikwenzela lokho okusuke siqala khona sikusukumisa phila nawe 5000 phakama gate longena o5000 singena kokho lokho esingena kokho so fanele sikubuka ukuthi lokho kuyakuvuma lokho akukuvumi lokho akukuvumi lokho kuyakuvuma ukuze sikwazi ukuphakamisa nawe phila uselungelweni lokuthi ngena uphile la kumehluko khona ke kusekutheni inkinga yakho yini ephazamisa inhlanhla yakho then it's whereby sizobuka ukuthi okay ngoba wena izinto zakho ziphazanyiswa ukuthi waza lo wembethe kukhona izinto kwakufanele zilungiswe 1 2 3 4 5 6 sidlule la asikubeke babamapholopo lapha ke kithi kukhona umuntu owafika sathi mangabe sephula silandela saze safika la sithi cha unayi airtime athi anginayo nansi yakithi khona awufona ye mama lo mntwana ungowakho uthi kithi umoya akusiyo wakho lo mntwana umama wakhe wambeka kuwe athi baba ngikhuluma eqiniso ngoba usoyibambile lengane yasizwa lengane kwakumngani wethu uyabona labantu abafika abasuka emakhaya bafike lapha eGoli kade ufumbetheni mayesela eGoli noma la eThekwini aqala be uSister Rose uyangizwa abesaziwa ukuthi uSister Rose usemathaveni lapho uSister Rose uyijolela nalo ayithathelwe lo ayoyilalela nalo kanjani amithe le yangane nayo le yangana ngayazi ukuthi kabantu kubuye kuvuka ukuthi nakubo wayeqile mhlambe kubo wayenza ubuhlaza wathola ukuthi uzalwa indoda straight njengofaqa ubaba ongizalayo uyangizwa kapholo ufaqa ke ubengezwani nento ebhedayo kulula nje ukuthi athi hayi kusho ukuthi awusiyo wala ekhaya ngoba wena wenza lokho ubamba kumnyango angahle uyoza ayoqoqa wo anti kuxolise kunjani nalabo kabantu abanjalo othola ukuthi ungumntwana ongakwazanga ukwehla ekhaya kubo waphuma waxolela uhamba nabangani wadudana wahamba emazweni afika be uSister Rose Fumbetheni uJosephine uyangizwa ngapha lishintshile igama maye sefika la uzala lengane uyizaliswe esportini ubephuza nalapha ayithatha ayishe kumngane athi ngiyabuya khala amaphepha angazi ukuthi washona pha yaziwa nemvelaphi yakhe ngoba wayengafuna ukwaziwa kubo mhlawumbe wafika wadayisa umzimba ngapha abona ukuthi abakubo bayokwazi ukuthi ufike wenza lephi ehlazo azalele lengane ayishiye kumngane wakhe ethe ngibambele isale lengane ayithanda abe nobunkulunkulu loye ayikhulise ikhule yazi ukuthi lo uma wami lo ubaba wami ayithanda uma isikhulile ihamba izinto zayo singalungi izifike kwamasonto lapha kukanje impela lo wafika washowa umoya sisasazi ukuthi uRose asingamazi kahle isibongo sakhe ngoba ngelinye ilanga wayethi ngwakwamazonto ngelinye ilanga ngwakwaNcobo ngelinye ilanga ngwakwamagwaza ngelinye ilanga ngwakwalikhanya angithokoza baba ningixolele ngalesi isibongo sokugcina ngisho chaza nje zonke izibongo ziyafana nesakithi kuyaxoliswa ngaso nesakithi ngoba sokuyaxolisa la ngiyaxolisa ngilapho bamapholo lo yange monke akamazi uma wakho ukuthi kwangwakabani akamazi ubaba wakhe nonena akamazi vele ngisho ubaba wayo lengane ngoba namhlanje ubelala nalo kusasa lale naloya ngoba emphuzisile ngalela la ngalale naloya ngoba naye ubekade nemali wamphuzisa
kuyangizwa baba amethi ingane naye angayazi leyo ngane ayazi ukuthi imvelaphi ayilazi imuva ayilazi phambili ifika kwamasonto umoya uyiveze deep into yayo ukuthi isisekelo sonke sona ke unelungelo lokuphila waba khona ngepurpose kaNkuluNkulu ukuthi akabe khona ezaleke ngalesi simo okay then sekulapho kufanele sizwe khona umoya ukuthi siyawuzwa moya ukuthi lo abazali akalazi emuva naphambili kodwa uphuma kanjani la uthi umoya kulungile sesikhathi sokuthi usebenzise leli geja lakho kuyahlawula manje lokulalela ke baba uthi kumoya hayi ngenxa ka 1 no 2 no 3 mthathe lo muntu umadopt wa-adoptwa uleli geja liwuwe ke manje inyanga bese ngim-adopta ngimbambe ngimfake ngokwesigodlo sami ngimbambe la uyingane yami kabane kamoya noma yedlozi uhluke ngane ebuthwaseni manje mase ingane yenyanga uhluke ngokuthi ke ithwasa liyathwasa lahambe lekuba kodwa lo into yakhe ila ma izinto sezonakala phambili uyabuya ezela afika zothi ngifike ngemphahlele ngithi haya akaphile phela umntwana iqhubeka izinto zakhe zenze njani uyazi ukuthi izinto zakhe uhamba izilande kuphi la ngoba ayikho indawo office lakhe so office lakhe sengizomakhela la kwamasonto angim-adopte athina amadlozi akamasonto mase kukhona umuntu ozothi mayedlula emhlabeni ebomdliwa kuleli khaya angeke abe umdliwa baba hluka ngani komdliwa ngoba nakuyena wakhona yabo umdliwa ke baba umdliwa umuntu oke wahlala la ekhaya wayusizo wazi wanjengento ezililunga lomndeni wala ekhaya okay noma esefile ubuya ezela ekhaya benjengento elidloze elikumdliwa wala angithi njengomuntu oyilidlozi iya interpret in fact ufika kuqala before amadlozi ala ekhaya ngoba noma ayindoda endala kanjalo kwakulula nje ukuthi ingane yala ekhaya ngenxa yokuthi yazazi uyala awuhambe usikhelela amanzi webani agijima ayowakha ngoba uma iphikisa lengane uzolahlekelwa yini isikhundla sokuhlala uyangizwa wayibana leyo nto into unjengomlengiso wayenguqunguqo yangizwa ofave eyiwinayo uyileyo nto so la kunomehluko ngoba la ngizokwethula emsabo wami nina bakwanyambose umdliwa akathulwanga hayi akathuliwe beyihlala nje ubelihlala baba lo nina bakwabani nangu lo mntwana inkinga zikanje asilazi imumva nephambili lakhe ngiyamcelela ke nina kuyo yonke into ayenzayo miwezena akabe njengengane yenu njengengane underline lapho njengengane akasiyingane but njengengane yenu angithi ke sengimthula kulo lonke idlozi lomsebenzi uyangizwa baba uzenza zonke lezi zinto zakhe zonke ayilandela azitha siyoyilalela futhi ukuthi mhla isephuma simkhipha kanjani ngokupheleleyo akwazi kuyoma simmisela umsamo wakhe osuke nje uyilo yamsamo indoda lesuke nihlula ukuthi la enhloleni nithole nje ukuthi waye wakabani ngoba yebo uma wakhe ebelala noNgcobo elala noMasonde elala nobani kodwa kulezi bonke ezu4 eqinisweni sikhona esamakha asimthole ke baba ukuthi isibongo sakweyise kukwamkhisa okay abakamkhiza baza bezwe lutho ngokuthi indoda yala ekhaya nomfana wala ekhaya umethisiwe isinto sithi kwabiwe lapha ukuthi injala ekhaya isidla amaqanda abeka sebeke bathi injala ekhaya yenze njani idla amaqanda ngoba lokho akumemeza abakushoyo la njengenyanga ku register lapha kulungile angifike ke mina ngithi hayi yona isibongo sakho masibheka phansi kuthiwa siyofuna kwamkhize uma ungaya kumuntu osendaweni ethile obizwa ngegama elinje oniyakwenza lokho uyangizwa baba iyafika baba mawungaya lapha ufike lapha uyobuza kukhona into ongayithola bese siyilandela lapha okunye uthola ukuthi umoya uveza nje uyangizwa iwind lokuthi lunguza noma i-ventilator ukwazi ukulunguza ngaphakathi bese ukwazi ukulithola ingaphakathi ungangenile khona ungaphandle ubona ukuthi hayi la kunosofa
kuneboard elibhalwe no dokotela ngeke ngoba vele isikhathi soshaya uqhubeka ukuchazele ukuthi uyamfaka ngaphakathi kuze sithi masibuye siqhubeze and I know ukuthi umlaleli nombukele ekhaya uyafisa ukuyithola sisijule le ukuthi nize nifike kutholeni izibongo zabantu nithola kanye nokubheka ukuthi umuntu ukuphi nendawo loyo ngoba abaningi bakhala ukuthi ababazi abazali babafisa ukwazi ukuthi usashona noma usaphila ukuphi indawo kodwa kwamanje ake sihlalekileyo ukuthi usuyambika lapha sesembeka ke bamapholoba asingakushiya ukuthi ezinye izinhlangothi ihamba nemhlahla esukuthe ujula right siyidlula ke lapho ba size lapha ke baba mbikeke lo yamonto akwazi ukubuya consult izinto zakhe ayilungise simakhele angithi manje sisuke simakhela manje ikhona inkinga ngeke zinjalo angeke uzenze lutho but wena phila phumelela ngoba uyaphila phumelela uyangizwa baba la kuma price akasekho 5000 lapha kuya ngayo izimo ukuthi masiyibheka sithini isindo sakhona sithini ngoba baba ngeke sikushiye ukuthi kukhona ezinye izinto othola ukuthi zigcina manje sekufanele ukuthi ngiyongena esikhwameni sabantu abami noma ngiyovula lela khabethe ngiyokhipha le yampuphe ezingane zami ukuze ngisize lo yamuntu wakamthembu angithokoza bamapholoba right akungabike nakhona kugcina sekuzwele izingane zami ingakho singizothi ke Mthembu ake sihlangabezane ngo1 no2 no3 bese uthatha le package ka 5000 ukuze ukwazi ukuphila aphile akaphile uMthembu kube kahle so ingakho ngithi ziyahlukana lezi igaba kuthathu baba angikubani lokho kwesena angikuthandi ukuthinta baba kodwa sikubali lokho okwazi ukuthi kusumise wena nawe unelungelo lokuphila unelungelo lokugana bamapholoba uNkulunkulu usidalela into eyodwa umuntu wesifazana akamdalelanga ukuthi akagugele kubo akazalwe kubo ashelwa qome agane ayoba umfazi wendoda komunye umuzi okay indoda ayiganwe ihlonishwe ibe yilidlozi liyothethwa kubo isinto sasithi indoda efingaganiwe ifakwe iqhobhe ngemuva ayiphumi ngisho eminyango yayiphuma ngemuva kwathi ngcwatshe sangoma ngixolisa zanosezakethi nabe ngiyisa yayifaka ihleza kulungile mbukela lapho wasekhaya siyacela ukuthi usubscribe ucomment eminye imibuzo ocabanga ukuthi le ndoda isafanele ibuyize ubuzwa yona ibheshu sethi kuliphenyisisa kulungile uyavuma udokotela uMasondo ukuthi usengaphenywa nje ama-anzi into ekhona impendulo ikhona kanti futhi nempande ikhona abantu bazokwazi ukuphumelela bebuye bezotshena MC Pholo wasuthi hey wasiza waletha le ndoda isigubhu sika 5000 sasingenzela u1 no2 no3 and abantu ave beyithanda lento ukuthi kuke kube nezigubhu nje ezingamanani awusheli njengawo lo 5000 dokotela konje usebenzela kuphi ngisebenzela eDube Village eNanda ngenhlanhla nje bamapholoba ngaba ngingoqala noma wedlula uthe mawudlula eBridge City udlula kaBesta nje phezulu ungena uqhamukele nje eDube Village eMall mawufika khona usuke usufika esigcemeni sika dokotela uMasondo lapha uyaziwa nami ngufakazi ngibona nanabantu nje yazi ayikho into emnandi njengokuthi sithi sizwa encingo othi iqhamuka ko-Australia nama comment esiwabona aqhamuka from different provinces but uthole nama comment abantu abahlala naye inyanga around the area bayatusa bayancoma which means whatever oyenzayo i-community iyayisupport asibaphi inombolo dokotela inombolo yami ke ithi 082 671 6422 siphinde baba 082 671 6422 eyesibeli mawangithola lapho 074 450 4422 siphinde ukugcina 074 450 4 ababili no 2 ababili DR Masondo Dube Village ungitholile Dr Masondo uchwepheshe uqobo lakhe asibonge ba ngiyathokoza Pholoba ngiyabonga kene ke balaleli uNkulunkulu anibosise salute Ungabe udinga isikhiye sokuthola umsebenzi ungasakhathazeki
thintana nesikhungo sokufundela ukushayela amacuno driving solution. Banohlelo oluhle lokufundisa ukushayela futhi abambe eqolo neze. Kanti iningi labantu bathanda ukuthi amacuno driving solution adume ngemphumela emihle. Ungabathinta kule number 071 317 2196. Ngiyiphinde 071 317 2196.